Ngiphinde nginibingelele egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngalesikhathi aphinde wasipha sona. Manje ke sikwizifundo unumber 5, topic number 5, lesson number 5. La sibuka khona manje impilo emshadweni. Sibuka ke manje abantu sebesemshadweni bahlelisene bayaphila. Ikuphi uNkulunkulu afise ukuthi bakwenze. Ihloko ke manje ke sisibukayo uthando emshadweni. Uthando emshadweni. I-theme ke noma ingqikithi yalezi zifundo sibuka la umshado ngokaNkulunkulu. Sihleli la sibuka ukuthi uNkulunkulu uthini ngomshado. Ufisa laba abafisa ukushada babone ukuthi kuphilwa kanjani emshadweni, nabasemshadweni babone ukuthi kufanele baphile kanjani emshadweni. Sishilo kwezinye zezifundo masiqala isifundo sokuqala ukuthi imanuali yokuba sibone ukuthi kuphilwa kanjani, uNkulunkulu sifuna siphile kanjani emshadweni, sibuya ezwini likaNkulunkulu. So manje ke singena endabeni ke yothando. Uthando ke isihloko noma indima ebaluleke kakhulu emshadweni. Uthando lithinta yonke into eyenziwa yilabantu besilisa nowesifazane. Ngaphandle kothando umshado ufile, ziningi izinto ezizofa ngenxa yokuthi uthando seliphelile. So sike sathinta kuyifundo ezidlulile sibuka la uma bengena la wesilisa nesifazane emshadweni, sabuka indaba ye premarital counseling. Sakhuluma ukuthi ezinye izinto ezimqoka kunama topic ahlukahlukene esiwathintayo ayimbangela yokuthi sometimes kube khona ukwahlukana. Sathinta indaba yezimali ukuthi abashadile bayiphatha kanjani izimali. Sathinta indaba yabantwana ukuthi uma kwenziwa i-premarital counseling ezinye izinto kumele zithintwe nivumane ngazo nikhulume. Sathinta ukuthi the in-laws la oshadele khona baphatha kanjani, iziphi izinto ezingaba ingozi. Nithinte futhi indaba zocansi, nithinte indaba yokusebenzisana kwenu ekhaya nokwakha ikhaya. So izinto enizithintayo lezo, kodwa ezihlanganisa zonke lezi zinto esiye sayibuka uthando. Uthando yilona kahlehle okufanele ukuthi libe umsuka wokushada kwabantu, futhi uthando futhi okufanele kube yilo olugcina laba bantu beshadile. Ngaphandle kothando umshado uyaphela. So ingakho kubalekile sithinte le ndaba kwimpilo emshadweni, ngoba uma uthando solungekho noma ushada ungaqondi kahle ngothando uzokwenza ukuthi umshado wakho ulimale. Iningi labantu njengoba lidivorca, iningi labantu njengoba umshado uphela endleleni, ezinye zezinto ezibangela lokho ukungaqondi ukuthi uthando olufunwa uNkulunkulu emshadweni lunjani, iluphi lolu thando uNkulunkulu akhuluma ngalo. Bagcina abantu beze behlukane ngenxa yalezi zimo. So ke into enhle ke kuNkulunkulu izinto zakhe akayifihli, nendaba yothando ayifihlekile kuNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe ukuba usivezele lona. iTestament elisha libhaleke ngolwimi lesiGreek ngaleso sikhathi belibhalwa. So ulwimi lesiGreek luhle ukuthi likwazi ukuchaza izinto lijule. Nendaba yothando ulwimi lesiGreek lujulile kule ndaba yothando. Thina nje esiZulwini sinegama nje elilodwa uthando, noma uthando lenja, uthando labantu, uthando lendalo, kuvela igama lothando. Kwisilungu ukuthi kube ngcono ke kuba no love. Uma umuntu ethi I love you kuba naleyo sense ukuthi hayi ama feelings athe kuba xaxa kulomuntu noma kulento. Bese kuthiwa ulike, kunika umqondo ukuthi hayi ukuthanda nje like kwahlile kuno love.
So kwisilungu uthe kuba ngconywana kuyahlukaniswa u-like no-love. KwisiGreek ke kuhle ke kunamagama specific athinta uthando ngokwezigaba nangokwezimo zempilo. So sizothinta ke lezi igaba ezine zothando. Eyokugcina esizoyithinta sizobuka ukuthi la eTestamenteni Elisha uma kukhulunywa ngothando emshadweni kuthinta lolo thando lolo. Sithinta lokhu ngenxa ukuthi abantu abasha kakhulukazi makuza kwindaba zothando uma becabanga indaba yokuthandana noma yothando noma nokugcina nithandana kuyakubukeka kakhulu ukubuka izinto ezibona la nowadays nama internet sinama social medias ahlukahlukene sinama TV sinabantu abaproducer amafilimu ahlukahlukene. Uma kuveza uthando kumuntu omusha esikhathini esiningi kuvezwa kubantu abazoshada kuveza la kunothando la kubheke khona ubuhle bomuntu, kubheke khona izinto anazo nokwakheka komzimba wakhe ukuthi wakheke kanjani. Ngamanye amazwi umuntu ufisa ukushada nalomuntu emthanda ngendlela abuka ngakhona. Sekure kulezi insuku la abantu bezibuka ingaphakathi lomuntu uma bezokhetha umuntu abazomshada noma kuzophilwa emshadweni. So lokho kulimaza ke umqondo ofunwa uNkulunkulu ngothando emshadweni. Kulimaza uthando lokhu uNkulunkulu ayekuhlosile ngani ngomshado. So kwenza ukuthi abantu ke babuke ukuthi uma umuntu engizomthanda fanele abe nemali noma umuntu mangizomthanda abe nomzimba othile. So lokho kwenza ukuthi abantu bafocus kakhulu ke lapho. Uma lo mzimba usushintsha ishape ungasekho ilento le engasekho umuntu ngalendlela abuka ngakho akasekho attractive bese ke ebona abanye eceleni hayi bakhona abangcono abanomzimba engifunayo mina noma bakhona abangcono abanezinto engizifunayo mina. So umqondo the true sense yothando igcina ilahleka eyenza ukuthi umshado ushabalala. So ingakho kubaluleka ukuthi silithinte ukuthanda ukuthi uNkulunkulu uthini ngothando. Uthando ngolwimi lesiGreek nala eBhayibhelini uma uhlolisisa uthando luvela ngeziqu ezine. Ngeziqu ezine sikhuluma la between abantu. Sikhuluma la between indalo nezinye izinto, sikhuluma la nabantu. So uthando ke lokuqala masibuka kakhulukazi kwabashadile noma abathandanayo ilolu uthando esithi elivela ulimi lesiGreek kuvela igama eros. Ila kuvela khona ligama elithi erotica. Kuvela igama mase liqhubeka leli gama lithuthuka kuvela igama romance, romantic. Leli gama ueros lisukela la uthando ngokwani ngokocansi. So ke ufisa ukuba nomuntu ngendlela ukuthi nizoba socansini noma nithintane physically. So it has a physical aspect la umuntu ebuka omunye umuntu wesilisa efisa ukuthi abe naye ngokocansi nowesifazana afise owesilisa ngokocansi. So it has physical attraction in it. Yabo inkinga enkulu ke emhlabeni esiphila nawo nabantu abasha nabantu abangahlolisisi izwi likaNkulunkulu. Abantu abaningi bahlala kulolu thando kakhulu. Yingakho ke uma bekhula besemshadweni uma umunye umzimba wakhe ungasabi ngalendlela beyiyo noma uma lo munye elimala noma lo munye kuvela into ezimbi nothando ke liyalishabalale ngenxa ukuthi uthando lwangempela lolufuna uNkulunkulu alihlolisisiwe. Akusho ukuthi ieros luthando ngokocansi uNkulunkulu akalifuni noma akakhulumi ngalo noma akaliyali. Uyaliyala kodwa sibuka ukuthi uma ubuka iBhayibheli nje lilonke uma kukhulunywa ngothando even if noma kufika kwemshadweni akuthintwa kakhulu ukuze kugcile kakhulu la kwi-eros. Yebo uthando uNkulunkulu aliyalayo ukuba lenzeke kubantu
abasemshadweni. Lolu thando yilo kuphela lolu thando. Angithi zindle zobika indlela ezine zothando. Lolu thando lo-eros yilo kuphela oluvumelekile kuphela kuNkulunkulu kubantu abashadile. So ngamanye amazwi uma umuntu eba involve kwi-eros engashadile uyona, noma eshadile bese engena ku-eros nomunye umuntu, lowo muntu angena naye bayona, kuvela amagama okufeba, kuvela amagama okuphinga. Mafunda iTestament elisha nelidala lezi zinto uNkulunkulu akazifuni. So lolu uthando oluvumelekile kuphela kwabantu abashadile. Incwadi yabaseKorinto bokuqala chapter 7 verse 2 uyasivezela ukuthi owesilisa makabe nendoda yinye, owesilisa makabe nomfazi munye, nowesifazane abe nendoda yinye. Kunqandwani la? Kunqandwa ubufebe. Mawufunda la incwadi yabaseKorinto bokuqala chapter 7 masikhuluma nge-eros, ithi ke la 1 Corinthians chapter 7 verse 2, kepha ngenxa yobufebe akube yilo nalo abe nowakhe umfazi, nalo wesifazane abe neyakhe indoda. Kusinika umqondo la ukuthi bayashada ngenxa lukhona luthando, ikhona that physical attraction. So ngamanye amazwi uNkulunkulu akasaleli ukuba silalane emshadweni, akasaleli. In fact le mizwa yokufisa owesilisa noma ngowesifazane noma ngowesilisa ngifisa owesifazane owesilisa kuvela kuNkulunkulu, idalwe uNkulunkulu. Le mizwa, these hormones adalwe uNkulunkulu, awubuyi kuSathane. Sometimes enye into eyenzakalayo lolu thando ngenxa ukuthi lubheke kakhulu ku physical attraction, ithuluzi ke liba ithuluzi likaSathane lokuba amoshe ini umshado, amoshe ini izwe. Mawubheka la ku TV, ubheka ku internet, uNkulunkulu uSathane usebenzisa kakhulu lolu thando eros, edunga imiqondo yabantu, elimaza imiqondo yabantu ngani ngocansi. So ke siyabuka ke la ukuthi ke uthando lolu luvumeleke kuphela kubantu abanjani abashadile. Uzobuka la kwabaseKorinto bokuqala chapter 5 verse 1 to 3 uPaula ukhuza ke lolu thando lolu olwenzeka ngendlela embi, umuntu alale nomuntu angafanele alale naye. So ke uthando lolu ngokocansi. Mawubuka ke ebantwini, njengoba sikhuluma ngabantu abasha, kakhulukazi abantu abasha, iningi labo beze befisa ukuyongena emshadweni. Elinye lamaphutha basuke begijimisa lolu thando phambili. Enye inkinga uma uzobeka i-eros phambili, uzothi i-eros mayikhole. Ngamanye amazwi uzokhetha umuntu ngoba physically attracted to you. Yabo? So ke kwenzakalani izimpilo iqhubeka? Imizimba yethu iyashintsha, isimo sethu siyashintsha. Noma si-exercise akusezukufana njengalokhu besingabantu abanjani abasha. So ke ukukhula into edalwe uNkulunkulu, ezisikhula ke akusezukufana ngalendlela sihlangana nowesifazane noma lo wesifazane ehlangana nowesilisa. So ke kuyakhohlakala ke lokho ke. So uma sekuphele i-physical attraction kubantu abaningi, kwenzakalani? Uthando seliphelile. So i-warning kwabantu abasha ukuthi qaphela ukuthi lolu thando kungabi luthando ohlala kulo kakhulu. Futhi ilolu thando oluvutha kakhulu uma lo wesilisa nowesifazane besanda ngena emshadweni. Ngoba uthando olusuke livutha vele mabebonene ubuso nobuso, kuvuka kakhulu lemizwa, kube yiyo ebusa kakhulu isikhathi nesiningi. So wena mntana kaNkulunkulu omusha ungavumeli ukuthi lemizwa ibuse nempilo yakho. So uNkulunkulu umdayela umuntu kunento engaphakathi eyimi ngusabe njengomla, umoya wami. Umoya wami ngokuhlela kaNkulunkulu iwona ofuna ukubuse ini inyama yami, hayi ukuthi inyama yami imizwa yami ibuse usabela. So ke umuntu omusha qaphela lapho ukuthi imizwa yakho kungabi yiyo ebusa wena. Yebo lolu thando lolu eros lunendima yalo,
li-enjoyment kubantu abashadile, kufanele bali-enjoy, kufanele bangagodlelani, kodwa kube ne-understanding ukuthi asizukuhlala kakhulu kulento, akusiyo into esenze sahlangana sashada sobabili. So-ke lolu uthando-ke abesilisa nowesifazane abalithokozela kakhulu. Yebo, iBhayibheli liyakhuluma ngalo uthando. Ake sibuke incwadi yeZaga uma ithinta lolu thando ukuthi yebo faneke wena ongena ujabule, ila intokozo yakhe izoba khona. So masikhuluma nge-enjoyment, sikhuluma ngokujabulelana, ngokuthokozelana. Owesilisa nowesifazane emshadweni faneke benze lokho, kodwa iso labo lingabheki kakhulu lapho. Ake sibuke-ke la iZaga 5, sizofunda khona la uverse 18 noverse ukuya kuverse 20. Sofunda la iZaga 5 verse 18. Uthi-ke mawubusise umthombo wakho, uthokoze ngomfazi wobusha bakho. Uyindluzelakazi ethandayo negogokazi elihle. Amabele akhe makudelise ngesikhathi sonke. Weqiwe njalo luthando lwakhe. Uyakweqelwani ngowesifazane ondindayo. Ndodana yami, ugone isifuba somfazi na. So la kuvela i-warning iswa kulo ndodana kabani. Ubhalela la uSolomoni amadodana akhe, wayala ukuthi nazi izinto omele uyibuka, nawa amazwi ahlakaniphileyo. La kuboniswa la ukuthi thokoza nomfazi wakho nonkosikazi wakho wani wobusha. Akuthi umzimba wakhe kuthintwa la ibele lakhe, akuthi umzimba wakho ukuthokozisa insuku zakho zonke. Musa kuverse 20, mawungaphumi-ke emshadweni wakho, mawungaphumi-ke uye kumfazi ongasiwo wakho, owesifazane ongasiwo wakho nondindayo. So siyabonisa ukuphingwa la uNkulunkulu uthi no. Mawufuna ukuthokoza, thokoza nonkosikazi wakho, wena nkosikazi thokoza indoda yakho emshadweni. Imizimba yenu sengeyenu. So lolu thando-ke lithinta kakhulu imizimba yethu. Ingakho la uPawula asibuye la baseKorinte bokuqala chapter 7, sizothola la ukuthi kuze kuthintwe la ukuthi kulolu thando lingagodlelani. Ake sibuke la 1 Corinthians chapter 7 verse 3. Ithi-ke indoda ayinike umfazi okumfaneleyo, nomfazi enze njalo endodeni. Umfazi kanamandla phezu owakhe umzimba, kodwa indoda enawo. Kanjalo nayo indoda ayinawo amandla phezu kowawo umzimba, kodwa ngumfazi onawo. Ningagodlelani kuphela, kube ngowesikhathi, ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye, ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Naleli phuzu engilithintile, imizwa. We must have self-control. Imizimba yethu kumele icontrolwe yithi, hhayi ukuthi imizimba yethu icontrole thina, hhayi ukuthi imizwa yethu sihungwe nje imizwa. No. Kuthiwa emshadweni-ke akungabi khona ukugodlelana. Umzimba lo akusesiwona owami, songokankosikazi wami, siyawushare. Nomzimba wakhe songokwabani, owami. Ingakho-ke ngalo uSolomon ekhuluma ukuthi wena ndodana yami thokoza nonkosikazi wakho wobusha bakho. So ngithela uthando luvutha kakhulu kuphi? Ebusheni. Yila labantu abangena emshadweni, yeyi mabendawonye bathokozela lolu thando. Kuhle, kuyabongeka kuNkulunkulu lokho, ngoba uNkulunkulu onjani? Okudalile. Musa-ke wena umuntu omusha ujonge kuphela lokho. Na indaba la kulimaleka khona, abantu babheka ophathina babo bazoshana nabo. Sikhulumile ukuthi umuntu omele umkhethe umuntu onjani, kodwa iningi libheka kakhulu lani lolu thando. Uma ufunda iBhayibheli nje, incwadi yezihlabelelo, Songs of Songs kaSolomon, iqukethe kakhulu lolu thando.
uSolomon usebenzisa uthando ecompare uthando uNkulunkulu analo noIsrael. Umbuka njengani? Njengentombi uNkulunkulu lowesifazane uIsrael. So ke noSolomon uma esebenzisa amagama uveza ke lolu thando njengesifaniso, yabona, noNkulunkulu nani? NoIsrael. Kusebenza kakhulu lolu thando ngendlela uNkulunkulu abonisa ngalo ini? Ukumthanda uIsrael. Nowesifazane nowesilisa mabethandana, part of it kuyalifaka lolu thando. Uthando lani? Lwe-eros. Abasemshadweni kumele baqikelele ukuthi bayaluhlonipha lolu thando. Lolu thando luyahlonishwa. Sishilo ekuqaleni kwezinye zezifundo sathi lolu thando noma lo mshado ufaka abantu abathathu. Abantu bakhohlwa lokho, bacabanga ukuthi yibo bobabili. Kukhona abantu abanomqondo bokugcwele ezweni nasebandleni ukuthi uma ngidecide manje ukuhlukana nomfazi wami akusiyinkinga yenu, mina ngiright nje, vele kwakuyimi engikhethela ukushada yena, angisamfuni manje. It's easy as that. No. Once ngangena emshadweni singena noNkulunkulu. Enye party la ethintekayo uma kuhlukana uNkulunkulu. So uma abantu bengawuphathi kahle umshado, they are not guilty. Abonani kuphela bona bebodwa, abalimazani bona kuphela bebodwa, balimaza nomthetho kaNkulunkulu, baxabana noNkulunkulu. Ingakho ke mayibhala umbhalo wamaHebheru ephetha uletha iwarning kulabo abashadile ukuthi umshado awuhlonishwe, nalolu thando eros maluhlonishwe. uNkulunkulu uvumele ukuthi lolu thando lenziwe abantu ababili kuphela emshadweni, owesilisa nowesifazane, hayi omunye ngaphandle. Awuphumi ngaphandle yobonisa lolu thando, yilo omshadile kuphela, akekho omunye. Ake sibukeke la Hebrews chapter 13 sifunda la uverse 4. Ithi ke la ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, umbhede ungabi nasisihla, ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. So izifebe neziphingi uNkulunkulu zinjani? Uyazahlulela, ngamanye amazwi uyozilahla. So umshado ke mawuhlonishwe yibo bonke abantu. So uma ebandleni la nikhonza khona kunabantu abashadile, bonke abantu, ogogo nomkhulu, abantwana, kumele bahloniphe laba abantu abanjani? Abashadile. Bawuhloniphe umshado ngoba kunoNkulunkulu phakathi. Uma sekukhona abantu abahlukanisa laba bantu, uma sekukhona abantu ababahehayo kwabalale nabo omunye wabo lapho, baxabana noNkulunkulu kahle hle. So ingozi enkulu uma umuntu engahloniphi lolu thando. So ninenishadile, enishadene, hloniphani uNkulunkulu, hlonipheni nani. Uma ufuna ukuthokoza ngokothando, ngokocansi, uyedwa kuphela umuntu ofanele ukuthokoze nayo, unkosikazi wakho noma umyeni wakho. Ayikho indaba ukuthi uzophuma ngaphandle. Uma kunenkinga kule ndaba leyo cansi, uya kubantu abakhulile ebandleni abakuzoku-advise. Mani nenkinga mhlambe ithinta nayo indaba leyo yalolu thando eros, niyahamba niyokhuluma nabadala ebandleni. Siyesathinta lapha endabeni ye-premarital counseling noma iluleko ezinhle uma ufuna ukungena emshadweni. Enye yazo sithinte indaba ukuthi iba nomuntu omdala ebandleni before ungena emshadweni, njalo abazalwane abadala abakhulile abalihambile ibanga lomshado nabaphila impilo enjani ethandeka kuNkulunkulu nenhle. Ufike ucelile iluleko, hayi nonkosikazi wami sishayisana la nala, kuze kuthinte nalo uthando eros, asenzeki kahle, ngenze njani? Uzokululeka ke akubonisa ukuthi nazi izinto mhlambe ezithintekile. Okwesibili, nihlale kakhulu emkhulekweni ukuthi uNkulunkulu anganjani, sana kanjani, anganingeni. uPaul ukhulume kanje labaseKorinte ukuthi kulolu thando fanele niqaphele ukuthi ningahlali nihleli kulo. Akube nesikhathi la nithi take a break and then nizinikeze isikhathi sokukhuleka ukuze ningalingo usathane ngemizwa yenu. Anganibambi usathane ngemizwa yenu. Kunabantu akasakhona ukuya enkonzweni, akasakhona ukusebenza umsebenzi wasebandleni ngoba mayiphumile kuthiwa hayi yokwenzeka nini lenkonzo. So amaKristu ane self control. Lolu thando lifanele yebo fanele lijabulele emshadweni, but under control, under self
control. So silibukela uthando ke lokuqala, eros, livunyiwe uNkulunkulu. It's about, in most cases, physical attraction. Indlela esiphathana ngayo, indlela esikhulume ngayo, kuletha that attraction, kuvuke imizwe, and then ke lemizwa ilidele ocansini. So we need to be careful ukuthi lezo zinto sizi-enjoya kuphela emshadweni, hayi nomunye umuntu. Uthando ke lesibili esifunda ngalo la, uthando olubizwa kuthiwa phileo. Phileo uthando ngokobungane. eTestamenteni Elisha leli gama uphileo uza indawo kuthiwa Philadelphia mawufunda eBhayibhelini la amabandla incwadi yabase Revelations, ufunde futhi nase-America isikhathi samanje kunendawo kuthiwa yase Philadelphia. Lelo gama linomqondo wani wobungane. Phela ligama phileo lihambisana nani? Nothando lobuzalwane, brotherly love. So ilolu thando elilindelekile nakubazalwane ukuthi bazalwane banjani babe nalo. iBhayibheli liyakhuluma kakhulu ngalolu thando mawufunda incwadi yaseThesalonika bokuqala uchapter 4 uverse 9 ufika la kuverse 10 uPaul la uthinta indaba ukuthi abazalwane baseThesalonika mabathande bonke abazalwane eMacedonia. So that's brotherly love, uthando ngokobuzalwane. So lolu thando ke lutholakala kakhulu kubantu abangabangani. So ilo mqondo futhi uma ubuka ngale kuGenesis chapter 2 uma uNkulunkulu ekhuluma ngomlingani, companion. So uthando labantu abashadile liyayifaka ini? Ubungani. So lo muntu lo nje ubumshada awuthathi nje isithombe nje umuntu nje obandayo nje omthathayo njengoba sikhulume ngendaba ye-eros bese kwenzeka indaba yocansi, then hayi cha. Abantu abangabangani, abantu abane-relationship, ukubuka abantu abasha mabengabangani bayakhumbulana njalo uthi mayibuya la mayazi umngane wakho kuphi usukile lapho. So kugcwala kakhulu ukukhumbulana kulolu thando. There's so much affection in such a way ukuthi ngifisa ukuba nalo muntu njalo njalo. Yabo. So that is brotherly love. So in most cases lihambiswa yini? Izinto ezifana, you share common things. Mawungabuka abantu abangabangani ukuthi there's things that they share in common. So nabashadile fanele babe nalo lolu thando. They must have things in common. Sithintile la masikhuluma ngendaba yokulungisela umshado. Ezinye izinto ezinkulu okufanele ukuthi uma uzoshada umuntu, especially uma uMkristu, ubheka umuntu okholwa njengawe. The most important thing enishare nalo muntu, you share Christ, you share uNkulunkulu, you share ukholwa. So you have common things. Kunenza nibe attracted to each other, nifuna ukuba ndawone njalo njalo because you have that connection. So phileo melitholakale kuphi? Kubantu abanjani? Abashadileyo. Esinye sesiluleke simqoka njengoba ngikhuluma ngabantu abasha, kuyenzeka umuntu omusha mhlambe ubunomngani noma ubunabangani. Uma sekufika isigaba sokuba ushade, ubungani nabangani abaningi nabangani abazokudonsa kuyaphela. Kunabantu okuthiwa uma umbuka bakuthiwa hey i-best friend kalo uloya. Hayi, yabona nje uMatthew mayengahambanga no-Andrew, phela u-Andrew noMatthew ama-best friends. Yabo? So mase kuza ke emshadweni, your best friend, your best person ozohamba naye njalo is your spouse, unkosikazi wakhe noma umyeni wakho. So ke your wife must become your best friend. Your husband must become your best friend. Kumqoka lokhu ngoba njengoba ngithinta indaba yabantu abanothando, affectionate love, brotherly love, uzona ukuthi they like to spend time with each other. That's one of the attributes ze brotherly love. They love spending time together. Now mase shadile lithi iBhayibheli sinyamanye, so I must spend most of my time with this person.
Ezinye zezinto ezidala ukwahlukana nedala inkinga emshadweni ukuthi lo wesilisa mhlambe usesebhizi nalama friends akhe, ubhizi nalo best friend yakhe. So as ishada futhi kuba worse mase kuvela abantwana ngoba there are more responsibilities la ekhaya. Asithi sinendlu, indlu leyinkulu, kunengadi, kune-washing, kunani. We must share this work nonkosikazi wami. So it means I will spend most of my time nalo muntu. So uma njalo nje ngu-best friend wami ngiphumile, kudala ispace between wena nonkosikazi wakho. So brotherly love, phileo must be there. Kubantu abashadile. So it must be there. Yabo. Fanele your wife be your best friend. Kumqoka uma usuzongena emshadweni. Ezinye izinto emele ikhulunye lapha manilungisela ukushada. Kunomuntu mhlawumbe onenza premarital counseling. Ezinye izinto emele ayithinte lapho lo muntu ukuthi manje njengoba usushada, ezinye izinto ezithinta kuthiwa usushiya umama wakho nobaba wakho sekho under them. So you must start your own life. So usuyashiya. Esikhathini esingeke kuthintwe kakhulu abazali. Kuthiwa hayi niyaphuma esandleni sabazali nje iBhayibheli lisho. Kukhohlwe ngabangani. Okuyibo futhi labangani abazoletha i-division phakathi kwakho nonkosikazi wakho or kwakho nomyeni wakho. So you must make sure ezinye izinto emele zikhulunywe sometimes formally. Zikhulunywe kusese early kungakamosheki ukuthi okay, my best friend, njengoba sengishada, yazi hayi ukuthi ngiyakulahla, but yazi ukuthi I'll spend most of my time with my husband or mhlambe ngwesilisa with my wife. So ungaphatheki kabi, sengithatha istep esisha sokungena emshadweni. Yebo, malivele ithuba mhlamba one day mhlambe udinga usizo, ngizovela ngizokusiza. But lesa sikhathi sisispenda together, the time has come to an end. Yabona? So ke lokho kuhle kukhulunywe before. Kungathi mase kushadiwe kuhlele emshadweni bese lo umlingani wakhe lokho complain. Labangani bakho uqinisa ikhanda nawe. Akufanelanga kwenzeke kanjalo ngoba mhla wangikhetha ukushada omunye umuntu uba iphathi yakhe ninyamanye, you are one. So you can't say angizukumnaka. Yabo? So kumqoka ukuthi your wife becomes or your husband becomes your best friend. Olunye uthando ke lesithathu oluvela kulimi lesiGreek ileli gama lithi storge. Leli gama likhuluma ngothando ngokomndeni. Ilolu thando ke mina enginalo kusisi wami, ilolu thando enginalo kubhuti wami, ilolu thando enginalo kubaba wami, uthando enginalo kubaba wami. Lolu thando ke futhi liyeza lifike nakubantu abashadile. Uma ubuka la incwadi kaTimotheo wokuqala uchapter 3 uzothola uthando luvela la kukhulunywa la ngoTimotheo, kuvezwa ngaye la ukuthi kwakufanele ukuthi aveze afunde kwizinto ayibona kubazali bakhe la uma ekhuliswa. Ufunda la ku1 Timotheo uchapter 3 sifunde la uverse 5. Ukhulunywa la, sorry sengikhulume ngoTimotheo, incwadi bengithinta uchapter 2 1 Timotheo, kodwa la esibheka u1 Timotheo chapter 3 la sithinta khona ama qualification elunga umuntu ozohola ebandla. Ezinye zezinto kubhekwa uthando analo kumndeni. So sesicabange kulama qualifications amalunga kuphela abela bena lezo zinto. Mayithi iBhayibheli ilunga fanele lingaphuza utshwala, fanele ukwazi ukuphatha umuzi wanje njengoba sofunda la kuba umuntu owazi izwi likaNkulunkulu. Sicabanga lezi siphela no. Lento lelindela kumalunga ilindele ukuthi sonke singabazalwane ebandleni. Kodwa ke ikakhulukazi bona ke masibakhetha labantu fanele babe nazo. It's a must. Before sibabeka ukuthi babe ngamalunga, babe ngabaholi. So ezinye izinto ezithintwayo kuthiwa la kepha uma umuntu engakwazi ukuphatha owakhe umuzi, angaliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu na? Umbuzo oziphendulayo. Impendulo ethi cha,
angeke akwazi. Uma ngihluleka mina ukuthanda nokuphatha kahle umuzi wami, ngizoliphatha kanjani ibandla likaNkulunkulu? Ngilithande kanjani ibandla likaNkulunkulu? So kulethwa la ubundeni. Ubundeni bufaka ini? Ukuvikela. Kufaka ini? Kufaka ukunamathelana, ukunakana njengamalungu ani omndeni. So umuntu ke onaluthando, abashadile fanele babe naluthando. Kumele unamathele kunkosikazi wakho, fanele kunakamathele kumyeni wakho. Njengoba mawufunda kuGenesis chapter 2 verse 20 ithi uyakushiya unina nomame uyise nomame anamathele kumkakhe. So ukulandela ukuba join together. So ke masifika la emshadweni fanele lube khona uthando lomndeni. Inkinga uma ubaba engenaluthando lomndeni. Uthando lomndeni silibona kakhulu kwizenzo. It has less to do with feelings. It has to do with things you do. Masibuka imali zakho, ipriority yakho, angithi umuntu oqala uNkulunkulu, olandelayo uwe nomndeni wakho nomndeni wakho. So uma umuntu ke engenandaba ukuthi abantwana bayadla, engenandaba ukuthi abantwana bayagqoka impahla, ejahe ukuthenga izinto ezidurayo, efuna ukuimpress abangani bakhe, ufuna ukuthenga imoto edurayo, but izingane la zinayo indawo yokulala, izingane la zinazo impahla, azinakho ukudla, lo muntu akanalo uthando olufuna uNkulunkulu ngokomndeni. So ke umuntu onganaka abakubo, onganaka unkosikazi wakhe, yena mayigqoke kahle akanandaba unkosikazi wakhe ugqoke kabi. So umuntu onganalo uthando silibona kwizenzo, kuma priorities alo muntu ukuthi uyawuthanda na umndeni wakhe, uyamthanda na umyeni wakhe ngokomndeni. So sikubona kakhulu la ngezenzo umuntu anazo. Ake sibuke la uPaulo mayithinta indaba yokusiza kwabafelokazi. Enye into ayithintayo la noma la kukhulunywa ngabafelokazi, but the principle elandela ukuthi uma uyilunga lomndeni, you have a duty now as a member of the family to take care of the family. Yebo la kukhulunywa ngomntwana womfelokazi, ukuthi unomthwalo kuba anakekele umzali wakhe. But the principle is not only about umzali nomntwana, it's about family. Yabo, owesilisa nowesifazane bonke abakulomndeni, they have a duty to take care of each other. Elinye iphutha lenzeka abantu bagijimela leli verse bezothwesa umthwala kuphela kwindoda ukuthi ayinakekele umfazi wayo nomndeni wayo. Kuthiwa indoda fanele isebenze. Yebo, fanele isebenze. But iBhayibheli kaze lathi indoda kuphela okufanele isebenze noma inakekele umndeni. Yebo, uyo osiholayo. He's leading us as the head of the home. But ke bonke abantu, owesifazane naye unelungelo lokunakekela umndeni wakhe. Masifunda incwadi Proverbs 31 sifundiswa ngowesifazane omuhle onakekela umndeni wakhe. So ke indaba ke yokunakekela nothando yabo bonke emndenini, wesilisa nowesifazane. But asifundeke la uthini la 1 Timothy chapter 5 verse 8 kuthiwa la, kepha ke uma umuntu engabondli abakubo kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa mubi kunongakholwa. So umuntu ongasiza abakubo, umuntu onganakekeli umndeni wakhe, umuntu ofuna udumo kubantu bangaphandle ebelambisa abakubo, akanalo uthando lomndeni, akawuthandi umndeni wakhe, akabathanda abantwana bakhe, akamthandi umyeni wakhe, akayithandi futhi akamthandi unkosikazi wakhe lo muntu lo. So ke uthando ke emshadweni lufaka ini? Lifaka ukuthi izinto esinazo siyaqikelela ukuthi siziphatha ngalendlela. So uthando lesitori ke uthando ngokomndeni alifaki kakhulu imizwa. Sibuke uEros ufaka kakhulu imizwa ngokocansi. Phileo is that affection, ukukhumbula umuntu, you want him umbona. So la it's about indlela oziphatha ngayo, the priorities, the way ophatha ngayo imali, the way ophatha ngayo isikhathi sakho. It shows ukuthi uyawuthanda umndeni wakhe. Uyambona umuntu othanda umndeni wakhe, othanda unkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe uhlala ejabulile, unkosikazi wakhe uyambona ugqoka kahle, unkosikazi wakhe udla kahle, ubuka abantwana bakhe baphila kahle, ubona indlela abahamba ngayo. Kodwa uma lingekho uthando lobundeni, ubona ngendlela enza ngayo izinto.
ukuthi no, akabathandi abantwana bakhe, akamthandi unkosikazi wakhe. Kubuhlungu ukubona indoda iyinhle, igqoka kahle, igqoka izinto ezidurayo, kodwa unkosikazi wayo akekho umuhle, akabukeki emuhle, lo muntu ubukeka ngathi uyalamba, akunandaba naye. So ke alukho uthando lobundeni. So kuhle ukuthi ke wena osemshadweni mawuthi uyamthanda unkosikazi wakho, uyawuthanda umndeni wakho, ake sibone ngendlela osebenzisa ngayo imali ekhaya, ake sibone ngendlela isikhathi sakho usichitha kuphi isikhathi sakho. Yes, uNkulunkulu oqala. Ma usebandleni ubheka into zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uyasinikeza isikhathi nomndeni. Hayi ukuthi akasinikeza isikhathi nomndeni, uyasinikeza ngoba uya-encourage ifamily ukuthi ibe khona. In fact ufuna ukuthi ama-families abe mahle. So it means you have to spend time ne-family. So ke njalo wena ungaphandle, njalo wena awutholakali la ekhaya, ama-activities ala ekhaya sikuboni wena. Uzothi umthanda kanjani unkosikazi wakho? Uthi ubathanda kanjani abantwana bakho? So kumqoka ukuthi ke uthando lubonakale kwizenzo zakho. Uthando olukhulu uma ufunda iTestament elisha yilolu songena kulo. Uthando lokuthiwa agape love. Agape love. Uthando ngokukaNkulunkulu, uthando njengoNkulunkulu ethanda. So the true definition or the true meaning yalolu thando silibona kuNkulunkulu. Uya kuNkulunkulu and then you get the full meaning of lolu thando. Lolu thando alihleli kwimizwa. Yebo imizwa ikhona kodwa aligxilile lapho. Lolu thando lenza izinto ezinhle njalo. Liyazizonda izinto ezimbi, aluhlali ezintweni ezimbi, alihlali kumona, alihlali kwinzondo, alibamba amagqubu, lithokozela njalo into ezinjani ezinhle, lujonga njalo izinto ezitusekayo nezithandekayo. Lolu thando lusifundisa ukuthi singabi ne-revenge. Uma umuntu esiphatha kabi, then umphathe kabi nawo, hayi, uNkulunkulu akenzi kanjalo. Uthanda bonke abantu, akakhethi ibala lomuntu. Uthando lukaNkulunkulu alinayo ukucwasa abantu ngokwebala, racism, noma ukucwasa abantu ngokwezizwe. No, uthanda abantu njengoba uNkulunkulu esithanda nathi. Kuba uNkulunkulu wayicwasa abantu ngaba thina singamaZulu, njengoba ngikhuluma isiZulu, asikho ebandleni likaKristu. Kodwa sila ebandleni likaKristu ngothando, ngesihawu sikaNkulunkulu. So lolu thando ke uthando osilibona kuNkulunkulu, silibona luphelele kuNkulunkulu. Ake silibuka lolu thando lichazwa la, ake sithinte la incwadi kaMathewu chapter 5. Uzothola ukuthi uthando lolu lifaka nezitha. Intshumayelo kaJesu mayishumayela entabeni la uthinta indaba ukuthi fanele siyiphathe kanjani embusweni kaBaba lozayo ulibandla. Abantu abazobonakala bengabantu bombuso kaNkulunkulu bazobonakala ngalolu thando. So agape love uthando olubambe yonke lento. Ibandla elibambe wonke umhlaba ukuze kube khona izinto ezinhle usuku umuntu eqhutshwa lolu thando okuthiwa agape love. Nasemshadweni ukuze umshado wakho ume, umuntu omusha, buka lana ke. Yabona lana ke lolu thando esingena kulo. Yila ke ufuna uqale khona ifoundation yomshado wakho la. Usungakho ke on top uthi storge uthando ngokomndeni. Wakhe phezulu lapho uthi fileyo uthando lani lobungane. Bese uthi on top uthando lani eros. Wakhela phezulu kwalo thando. Wathatha i-eros wayibeka yaba yi-foundation yomshado wakho. Wasuthatha lolu thando ngokaNkulunkulu laba uthando nje oluncane olungabalekela emshadweni wakho kuphelile. Ngoba lolu thando lolu ngokaNkulunkulu uyomthanda lo muntu noma engenayo imali, uyomthanda noma enayo imali, uyomthanda noma egugile noma engagugile, uyomthanda noma enabantwana noma enganabo abantwana, uyomthanda kuso sonke isimo ngoba wamkhetha umthanda uthi ngizophila naye lo muntu ngize ngihlukaniswe ukufa. Baze abantu bajobelele ezinye izinto abasijobelelayo. Baze bathi noma kubuhlungu noma kumnandi. Yabo? Noma kunokufa noma kukho ukufa, ngizohlala nalo muntu. So uthando olungahleli
emizweni kakhulu, lihleli esisinqumo ukuthi ngizokwenza lento efunwa uNkulunkulu, whether liyana noma libalele, whether kuyahlekwa noma kuhlekwa. Ngizohlala lo wesifazane kuze kube nini sekugcineni. Yebo, ngamthatha emuhle, ebukeka emzimbeni, manje usewugogo, manje lo mzimba usengalendlela obuye, kodwa ngizomthanda lo muntu. Uthando kwelelo fanele wena muntu omusha, wena ofuna ukungena emshadweni wakhe ngalo. Sinezinga eliphezulu lani le divorce emhlabeni. Ungaya manje nasebandleni, inkinga yini? Alisekho uthando lukaNkulunkulu. Because abantu bathi mabebuka uphathina lo bafuna ukungena nayo, babuka izinto uNkulunkulu angathanga shongo sizibuke. Lolu thando lubheka kakhulu agape love, ingaphakathi lomuntu, the inner you. So ufanele ujatshuliswe ingaphakathi lomuntu kuqala, bese kungeza ke lokhu ngaphandle, ubuhle bomuntu, izinto anazo, amabhansela, ama-edition lawo. But your focus, your core, ukubuka ukuthi lo muntu ngaphakathi unalo luthando lukaNkulunkulu. Ngithela uthando luthanda njengoba uNkulunkulu athanda. Ake sibuke uNkulunkulu uthanda kanjani. From verse 43 sigcina la ku verse 48. Matthew 5 verse 43 to verse 48. Nizwile kwathiwa wothanda umakhaya wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusisa abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle, amise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungileyo. Ngokuba uma nithanda abanithandayo, ninamvuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu, kodwa nenza lukhulu luni na? Abenzi kanjalo nabezizwe na? Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Lolu thando luyisa kuphi? Ekupheleleni, umuntu abe complete kulo mqondo kaNkulunkulu. From kuGenesis chapter 1 verse 26, umqondo kaNkulunkulu awuthini? Masenze abantu benze njani? Basifuze. So ke uma umuntu ethanda njengalokho uNkulunkulu ethanda, uba complete kulo mqondo. Uzobona indlela ahamba ngayo lo muntu ukuthi uhamba njengokaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu, uluthando uNkulunkulu. Uma uPaul ekhuluma ngothando olupheleleyo, uJesu yakhuluma lokhu kuJohane athi alukho uthando oludlula lokhu kuba umuntu afele omunye umuntu. There's no greater love than this, to die for your fellow man. Alukho uthando oludlula lokho. So uthando lukaJesu uma esiphambanweni wayephelelisa uthando. There's no greater love than lokhu uJesu akwenzile. Futhi iwesi ke kaJesu kuyayiveza lento uPaul asithinte la. Le kaJesu iwesi luthando azivozisa lukhulu. It's so big. It's so high. It surpasses all thoughts of love. Because uma uthi umuntu uyamthanda, usually uyawuthanda lo muntu ngoba uyakuthanda nawe. Uchaze ke uye ufisa ukuba naye, umthande ngoba ukwenzela okuhle. But la kuthando lukaNkulunkulu sibona isimanga la ukuthi sithandwe sibabi. Ake sizwe uPaul uma ethinta le ndaba kwabaseRoma chapter 5, sizoqala ku verse 7 ngibheke la ku verse 8. Uthi ke ngokuba cishe kungenzeka ukuba umuntu afele olungileyo, kodwa mhlawumbe kungase kube khona ongaba nesibindi sokufela umuhle. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Alukho uthando oludlula lolu. Ngoba uNkulunkulu uthatha indodana yakhe wayiphanyeka emthini yafa, ingafeli abalungileyo. Uthi la uPaul akucishe kungenzeka ukuba ufele umuntu omthandayo. Vele esikhathini esiningi kuyenzeka uze umuntu kuthiwa hayi uvele mabedubula wakhetha ukuba kudubulwe yena, kungadubula abantwana bakhe noma kungadubula unkosikazi wakhe, wakhetha ukuthi afele. Why? Because uyabathanda. He would rather die.
Lolo thando sithi uthando olukhulu. But lolu ludlula lolo-ke. Ngoba kuthandwa umuntu ongamthandi uNkulunkulu. Ungathi ulupho uthando ungalimisa ngaphandle kwalona. So uthando-ke masifuna ukulibona luphelele silibona kuNkulunkulu. Nabashadile-ke kufanele babebheka uthando ngokuthandana babheke la. KwiTestament Elisha makukhulunywa ngabantu abashadile kukhulunywa ngothando. Unakisise akukhulunywa nge-eros, akukhulunywe nge-storge, akukhulunywa makuvela igama ethi love kwabashadile livela ngokwalo love. Kusuka ukukhulunywa ngo-agape, ukuthanda njengalendlela uNkulunkulu athanda ngayo. Kuthiwa abasifazane mabathande abayeni babo. Asifunde le incwadi la ebhala uThithu la ukuba uma ifika ebandleni lase Trowe, not Trowe, sorry, lase endaweni la uThithu ebeshumayela khona, uyala la uThithu ukuba afundise lezi zinto, ayala lezi zinto endaweni la asebenza khona. Sifunda la uverse 2 chapter 2 sorry, sizofunda la uverse 3 siya la kuverse 4. Kuthiwani la uThithu enzeni ebandleni na? Uthi kanjani abesifazane abadala mabaziphathe ngokufanele, abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi izigqila zewayini eliningi, babe ngabafundisi bokuhle, ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana abo. Lo mthetho wokuthanda kuthiwa ebandleni sithandana ngithi sekuspecific-ke manje sekuziwa kulabo abashadile, kulabo abanemizi. Kuthiwa lo wesifazane omdala ayeke into ezimbi, ayeke ukuhleba, ayeke iwayini, ayeke ukuphuza, ukuze akwazi ukulungela ukwenza imisebenzi emihle. Eminye imisebenzi emihle yini? Ukufundisa laba abasanda ngena emshadweni abesimame ukuba bathande abayeni one, number 1, bathande nani? Nabantwana babo. Lento ayifakile kakhulu imizwa, kufaka indlela akufanele ayiphathe ngayo lo wesifazane. Umenzela konke okuhle. Uma ufuna incwadi yeProverbs 31, lo thando lolo, uvuka ekseni unakele umndeni wakho, ukuprepare ukudla, ukubagqokisa, ukubavikela kuzo zonke ingozi ezimbi, whether physical danger or spiritual danger. Umama nobaba ekhaya bavikela abantwana babo. Uthando lolu, agape love. So nowesifazane ke fanele amthande umyeni wakhe. Uma sekuziwa kwindoda kuze kuthi uqina, mase kufika kwindoda kugxilwe kakhulu kwindoda, sengathithi mhlambe uNkulunkulu ubona inkinga ilapho. Nami ngokwamehlo ami, khuluma la umbono wami, ngiphile kulomhlaba, inkinga inkulu. Incwadi esiyifunda, inkinga inkulu uma lo wesilisa engamthandi owesifazane. Sometimes uma owesifazane emthanda oyindoda, yebo kuhle, kodwa amandla akho aless. Kodwa uma indoda ithanda umfazi wayo, ithanda abantwana babo, kuba more powerful because lo muntu umholi, he is the leader. He does everything right in the home to love and protect the home. So ke ingakho ngicabanga umbono wami lo, ingakho ngicabanga ukuthi uNkulunkulu emphasize kakhulu kumadoda lento, ukuthi awathande amakhosikazi abo. Ukhiye lo ukuthi ikhaya libe lihle. Uma wena baba ungamthandi unkosikazi wakho, ungamthandi, ungathanda nabantwana bakho, ulimazile ikhaya. Kuthiwa la incwadi siya kuyo, owesifazane makahloniphe indoda. Yebo, kunjalo umthetho kaNkulunkulu. Kuba nzima ukuhlonipha umuntu ongakuthandi yasi. Kuba buhlungu, kuba nzima ukuthi uwesifazane uhloniphe umuntu onjani? Ongakuthandi. Kuba lula, kuba easy ukuhlonipha umuntu okuthandayo. So ukhiye ekhaya lakho nosilisa, uma ufuna ekhaya lakho kube kuhle, uma ufuna ukuhlonishwa, uma ufuna ukutuswa, thanda unkosikazi wakho ngokweqiniso. Mthande njengalokhu uNkulunkulu athe mthande. Kuzokwenzakalani? Kuzoba lula ukukuthobela.
Akukho mnandi ukuphoqa umuntu ukuthi akuthobele. Yebo, iBhayibheli lithi noma ubaba engayiphethe kahle, qhubeka mama umthobela. Alisho ukuthi ungasamthobeli, kodwa ngisho ukuthi akubi mnandi, akubi into eyenzeka ngenhliziyo ephelele. Ngiyenza ngoba angina choice. But uma ngenza ngoba uyangithanda ubaba, ngiyenza fully. I go 110%. Whatever we do, I go 110% because ngiyamthanda ubaba wala ekhaya, nami wenzenjani, uyangithanda. So lolu thando ke luhlala kakhulu kubantu abanjani, abashadile. Kufanele lihlale kakhulu. Kuthiwa kwindoda ke ngithe lolu thando amazwi athe xaxa kulo wendoda, aqinile kule ndoda ukuthi ngempela fanele imthande umyeni wakhe. Efesu chapter 5 uverse 25 sizogcina la kuverse 30. Uthi ke la madoda, thandani umkeni njengalokhu uKristu elithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Ake sime lapha. Kuthiwa madoda, thandani umkeni. How do we love them? Njengalokhu uKristu alithandile ibandla. Uthande kanjani ibandla uKristu? Why esiphambanweni walifela? Ucabanga ukuthi esiphambanweni uKristu bekanama romantic thoughts ngebandla? No, he cared deeply ngeinhliziyo zabantu, ngemphefumulo yabantu. He cared a lot. He went and sacrificed. Uthando okufanele kube nalo. Indoda fanele isacrificele for unkosikazi wayo, isacrificele ikhaya lakhe. Indoda ngamane ihambe ngebhluku elilodwa, kodwa abantwana babo bakhe bedla, besikoleni, bethola ukudla, bethola imfudumalo ekhaya. Ngamane indoda ihambe ngamateksi, ingahambi ngemoto, uma unkosikazi wakhe edla, egqoka, efudumele, enekhaya. Sinabantu abanama priorities are wrong. Ufuna ukuhamba ngento eziphezulu, afuna ukutuswa abantu, ukunconywa abantu abangaphandle kwekhaya. Laba la ekhaya baphila ngathi baphila ejele. Njalo bakhala, hayi mama, baba, alikho ibhluku, umntwana akayanga esikoleni nebhluku. Ababa kanandaba. Unendaba uthi awuthenga ishirt la ka 2000 rand because khona azobachomela la ngaphandle. Ubaba omubi loyo, ihusband embi leyo, engenandaba nomndeni wayo. So ke it involves sacrifice. Agape love involves sacrifice. Angithi uthanda umfazi wakho, uthanda unkosikazi wakho njengalokho noKristu alithanda ibandla. Mawufuna ukwazi umthanda kanjani unkosikazi wakho, hamba kuKristu. Uzokwazi ukuthola ukuthi umthanda kanjani unkosikazi wakho. Awumthandeli into ezimbi. Be careful. Makuthi uKristu walithanda ibandla nje, uthanda umfazi wakho njengalokhu uKristu wathanda ibandla. uKristu uma elithanda ibandla, uma ibandla lenza ukubi, uyathula, uyalikhuthaza entweni ezimbi? No. Uyalikhuza, uyaliqondisa. Nobaba ekhaya, into uma ixabanisa noNkulunkulu ukuthi unkosikazi uyayithanda noma uyayifuna, wena uyama uthi no, le ayifuna uNkulunkulu. Sizokwenza le ufuna ubani? uNkulunkulu. Uthando okweleqiniso lolo. Asikhulumi la ngothando lwamaswidi la. Ukuthi umuntu ayuse umuntu ukuthi amnikeze izinto ezi-wrong because for the sake of peace ekhaya. No. We don't compromise intando kaNkulunkulu. But ey'ntweni ezi-right, you make sure you do it right ekhaya. Thiwa ke la verse 26 ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samazwi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda umkawo njengomzimba yawo, othanda umkakhe uzithanda yena. Angithi lo amqondo lapha kuGenesis chapter 2 verse 20. Malithi uyakushiya, ngenxa yalokho uyakushiya uyise nonina anamathele kumfazi wakhe, bese lithi ke kanjalo bayoba nyamanye. Yilo mqondo okola. Ngoba kwenzekaleni lapha ku chapter 2 kuGenesis, uNkulunkulu wamlalisa lo wesilisa, wasekhipha ubambo lwakhe, wase akha lo wesifazane. Uma isemakhile uthi lo wesilisa, lo ulithambo lamathambo
He recognizes ukuthi uyavuma ukuthi lo muntu uphuma kuye, unguye, banyamanye. Ingakho-ke lithi la, uma ethi wesilisa uyathanda, akathandi nje lo wesifazane, uthanda yena. Uma ezonda lenyama noma ezonda unkosikazi wakhe ingamphathi kahle, uzilimaza yena, akalimaza yena, ngoba lo wesifazane wakheleyo yena, uye futhi. Yabo. So-ke masikhuluma ngothando, agape love silibona kuNkulunkulu. Wena umuntu omusha, wena ufuna ukushada, akuqala ubuke lezi zinto. Sithintele iphuzu ukuthi uzilungisela kanjani uma uzongena emshadweni. Ezinye zezinto ukubheka kulomuntu ozongena naye emshadweni. Nawe uzubheke ukuthi nginalo leli agape love. Bantu bakithi, bafowethu, bazalwane, wonke umuntu 99% of the time wonke umuntu can do errors. Ngoba it's natural, it's nature. Kuyazenzakalela. But it's not easy to practice agape love, uthando kaNkulunkulu. So finally wena ke ungabheki izinto ezilula mawuzongena nomuntu emshadweni. Bheka nazi izinto. Sikhulumile futhi ukuthi umshado is a long term agreement. Hlukanisa ukufa. Njengalokho uyothenga indlu, awenzi nje haphazardly. Amabhank mazokunikeza ibond noma uzothenga umuzi, kune process ende. Kunabantu abacheckayo ukuthi ngempela imali uzokhona ukukhokha. Kunabantu abacheckayo le ndlu ngempela ifanele price. Everyone is verifying ukuthi no, before singena kule agreement for 20 years, isikhathi esiningi ibond u20 years, singena nomuntu, ibhange lithi singena nomuntu othembekile na. They check you. They make sure. Kodwa mase kuza indabeni zothando, abantu bavele bavala amehlo. Bathi ngizongena noma nayini yomuntu. Kanti la emshadweni, qaphela nakisisa. Okokuqala wena kumele usibheke ukuthi unalo uthando. Okwesibili bese uyabheka lo muntu ozomshada. Unalo uthando. Uma nobabili nalo uthando, umshado wenu ngeke wanyakaza. Uzoma ngoba nithandana ngale ndlela uNkulunkulu ashilo. Uyabona ustory ke lesikhulume ngayo, uthando ngomndeni, uthando lobungane, uthando njoba ngiyibala, uthando ngani ngokocansi. Izinto ozi-eda othandweni iagape love. Ake sibuke ke la. Uma wena ufuna ukushada, nazi izinto. Hayi into ufuna ukushada, uthatha umuntu, akuthathe nali iBhayibheli. Lo muntu lo umbhekile, ukususe ubuhle, ukubususe ini ukubukeka kwakhe, ngoba ithi incwadi yeZakha 31 ubuhle buyize. Why buyize? Buyashabalala. After some years umuntu uyaguga, buphele bobuhle. So ungathembelana ebuhleni. You can't trust on beauty. You must trust in what? The inner man. Because ayishabalala. Buka ke lezi zinto. uPaul uma ekhuluma ngeagape love ezathi umuntu uma enganalo uthando ufana njengensimbi nje encezayo engasho lutho. Uzathi ungenza zonke lezi zinto, ungazothi unikele umzimba wakho uzushisa, upha abampofu, wenze zonke, kodwa uma unganalo uthando ayilutho. Nomshado ke uma lungekho uthando ngaba nezimoto, ukuze nje ubuka abantu bahlukene, kunezimoto ezintathu, kunezindle ezu5, ba rich labantu kodwa bayahlukana. Yini enze bahlukana? Alukho uthando. Bakhethana ngani? Ngobuhle. Bakhethana ngani? Wabona izimoto zakhe, wabona ini, wabona eyakhe, akambonanga yena ngaphakathi. Uthe mayisemshadi lo wathi yo, kanti ngishade udevil, ngishade umuntu omubi kangaka, ngamene ngeke. Yabo? Why? Because alukho uthando. Uma ingekho iagape love, ayikho into ezolunga, ayikho into ezokwakhiwa la ekhaya. Singakhuluma ngani? Finances, singakhuluma ngabantwana, singakhuluma ngayo yonke into eninayo eniyenzayo la ekhaya. If ungekho uthando, that thing izoshabalala. You won't be happy. Uthini la 1 Corinthians 13 makukhulunywa ngothando. Ayinto wena ufuna ukushada, thatha lo muntu ke ofuna ukumshada umbeke la. Ubhekeke. Nakho into kumele ulibheke. Kuthiwa uthando liyabekezela. Akumbuke lo muntu. Empilweni yakhe esengaka, mhlawumbe una 25. Akhona nama-sign yomuntu obekezelayo, patient. Umuzwa manje indlela akhuluma ngayo ukuthi lo muntu lo une patient.
azothi no ngingalinda ngoba bengabeka imali ukuze ngikwazi ukuthi ngiyofunda esikoleni ngikwazi ukuthenga lento. Uyabuka ukuthi lo muntu une-ability yokubekezela, take his time. Because this thing is very important emshadweni. Umuntu ongakwazi ukubekezela akanalo uthando. Awuntu uyabona la, kuthiwa uthando luyabekezela. You can substitute lezi zinto. Uthando lumnene. Lo muntu umnene noma urafu. Kwana abantu nje uma ukhuluma naye, wa. Abukho umnene. There's no kindness. Unjani lo muntu lo? Mbuke. Kuthiwa alunamhawu. Mbalekele umuntu onomona. Mbalekele umuntu onomhawu. Umuntu ongakwazi ukujabulela omunye umuntu. Khona abantu abashadile manje basesihogweni ngenxa bathatha umuntu onjani onomhawu. Umunye umzalwane ethuthuka ngokwempilo uyathukuthela. Akajabuli. Uma ebuka umakhaya wakhe ethuthuka uyathukuthela. Uphila kanjani nomuntu onjalo ohlale nomona? Nawe manihleli la nenza izinto unomona ngento onazo. Akisithi wena mhlawumbe uyathuthuka ngokwemfundo instead ukuthi akujabulele uphatheka kabi. Lukhona uthando lapha? No. Kuthiwa uthando aluzigabisi. Namhlanje sinabantu okuthiwa abanye ama-slay queen, kuthiwa abanye babonela kuma-TV. Uhamba nazo zonke lezi nifuna kabone, uyagaba ngento anazo. Unani uneyimoto ezintathu, unezithabathaba zezindlu. Akusilo uthando lolo. Ukuyigabiswa, umuntu oyigabisayo, oyigqajayo ngento anazo, akanalo uthando. Baleka ngeenyawo zombili. Uma intombazane le ndoda izoku-attracta ngalezi zinto, izolokhu iqambela amanga, ithi hayi manginemali woza, manginemoto ezingaka, nawe uthi uzojabula ngokubona lezi zinto. Material things doesn't bring happiness. Yes, they assist in happiness, but they don't bring happiness. So, wena bheka lo muntu ukuthi unjani. Balekela umuntu oyigqajayo. Yabo? Ozigabisayo. Aluzi ikhokhumezi. Doesn't have pride. Lo muntu uthi uyamkhuza, akakhuzeki, akaphikiswa lo muntu. Akanalo uthando. Aluziphathi ngokungafanele. Malithiwa aluziphathi ngokungafanele, kunento efanele, kunento engafanele, kunento e-wrong ne-right. Uma umuntu ethi uyakuthanda, efuna ukulala nawe, athi kuwe uma ungangithandi ngeke silale. Noma lo muntu umuntu ochithayo. Ngikhuluma ngokuchitha la into nje basic. Uyatshontsha lo muntu azoshare nawe lento ezitshontshile. Lo muntu akayiphethe kahle. Ungathi lo muntu manihleli naye la emshadweni kuzoba nento ezophatheka ezoba yinhle. So umuntu omuhle abuka lezo zinto, ama-sign la akubonisayo. Uyazibuka lezi zinto kulo muntu ukuthi unalo uthando lukaNkulunkulu. Kuthiwa la aluziphathi ngokufanele. Aluzifunelo kwalo. Ngamanye amazwi lo muntu akabheki into zakhe ukusatisfy yena. Everything must revolve around him or her. Uyanaka into zawo. He or she can make sacrifices. Ukumuze lo muntu hayi ngithathe impahla zami lezi bengigqoka kwa-matric ngayonikela umnyusisi laphana abantwana bakhe abakhoni. Ngithathe nakho ngokwami ngathi hayi angudingi mina noma akungifanele noma akathathi into ebolile, uthatha into eprecious kuye. Hayi ngithe ake ngime mhlawumbe ukuthenga leya nto hayi ngenzela usisi wami ngoba usisi wami udinga lento ibalekile kuye. Uyabuka lo muntu, okay, he or she can sacrifice for another person. Kusho ukuthi akazifunele okwakhe. Akafuni everything nje yakhe. Uyabona nje mawubuka la abantu abavela kuma TV o-slay queen, everything is about him or her. Babalekele la abantu ngoba lo mshado awuzukuma. Kuthiwa alucunuki. Ngamanye amazwi alisheshi ukucasuka, alubamba maqhubu. Njalo nje uyakhunjuzwa ngento enadlula kuwe naxolelana kuwe lokhu yalandwa njalo. Nokufika mawuhleli nabantu abanenkinga emshadweni mawuthi uyayilalela ilanguage yakhona ukuxolela kunamaqhubu. Ulanda into yale. Mawuthi uyabuza nayikhuluma lento nayilungise, yebo sayikhuluma ngaxolisa kodwa kuyabonakala manje akaxolile. Kuzophileka kanjani uma wena ungakwazi ukuxolela omunye umuntu nawe zakho izona uzenza? Hayi nawe ufuna ukuxolela, ufuna abantu bakhohlwe ngento oyenzile embi.
nawe xolela-ke. So umuntu ongaxoleli-ke baleka, aluthokozi ngokungalungile. Nabantu abanangenankinga ukuhlala nomuntu owenza isono. Lo muntu uyatshontsha emsebenzini, ntshontsha ukudla. Wena uthi hayi, this will be a better partner. Uyaphanda ngelanguage yamanje. Uthatha utsotsi isigebengu la esikhuthuza abantu, siyatshontsha uthi hayi lo muntu unothando. Uthathe into yomuntu, kunenyembezi yakhala umuntu lo uzokuthengela ifoni ngemali ayitshontshile. Wena uthi hani uyangithanda lo muntu. Balekela isigebengu, qonde ukuthi lo muntu njengoba ekunika lento uyithathaphi. Mbuka umuntu letha ama-gift kakhulu. Yebo kuhle ukupha umuntu, kodwa kunabantu abazokunika ama-gift ngoba bathenga uthando, they are buying uthando kuwe. Kuhle ukuphana kodwa qaphelisisa ukuthi lo muntu uyenzela for what. Kuthiwa kepha lithokozisa iqiniso. Umuntu onothando ufuna umuntu oneqiniso. Honesty is the key. Uneqiniso, you like iqiniso. Yingakho uma ushada umuntu onjalo, uma senila ebandleni angeke be nenkinga. Ngoba lo muntu ufuna ini? Iqiniso. Lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazela izintweni zonke. Liyabekezela. Uthando, it has patience. Yabo lezi zinto, ubuka lezi zinto-ke. Kuthiwa uthando lusoze lwaphela. Yingakho uma lo muntu umthathe eqaleni, umbuke nabukana ngothando lweqiniso, nathandana ngothando loNkulunkulu eshilo. Lo thando luhleli nje, niyoze niyofa, nife futhi niye ngalezulu, lusekhona lo thando. Kodwa uma ubheka ubuhle, lo muntu uqale njani? Emuhle. Uqale nefigure enhle, uqale nomzimba omuhle, manje usewugogo, usezuhamba nangenduku, usezuyaqhuka, wena-ke usuzoyeka-ke ukumshada ngoba alusekho luthando olubukile wena. Uzolokhu ugijimisa iy'ngane la, abafana abancane, ugijimisa ini? Amantombazane amancane, ngoba awuqondi uthando olubuya kuNkulunkulu. So-ke umuntu omuhle kaNkulunkulu, nawe umuntu omusha osafisa ukungena emshadweni, buka lezi zinto. Nalo uthando ufana ukulijonga. Buka kuJesu, jonga kuJesu. Nawe ungakakholwa namhlanje, ungakaphendukela uKristu, siyakukhuthaza ukuba uphenduke ngoba abantu abasebandleni yiba labantu abanalo uthando. Ingakho sikhuthaza ukuthi abantu mabashade ebandleni abangamaKristu, ngoba umuntu osebandleni unethuba lokufundisa ngoluthando, unethuba lokubaphile ngoluthando. Yinangu umuntu onoluthando lukaNkulunkulu okumele umshade. Uyokwazi ukuphila impilo enhle, uthokozile emshadweni wakho ngenxa ukuthi nithandana njengendlela kaNkulunkulu enjani eshilo. Siney'nkinga ey'ningi eziba khona. Uma uthi uyahlalisisa uhleli la kuxabana abantu abashadile, uzobona ukuthi uthando selunjani, liyalimala. Khona la uthando lulimale khona. Khona umuntu ongahambi njengalezi zinto zezothando zisho la. So-ke funa kuNkulunkulu qala. Bheka kuNkulunkulu. Uma usufunde kuye, uzokwazi ukuthi nalo mshado uphathe kahle. Uzokwazi ukumthanda lo myeni wakho njengalokho uNkulunkulu enjani ethe mthande. Sengathi iNkosi inganibusisa ekufundeni kwezilayo. Amen.